Ngicela le rubbish ihambe. Ayifuni mina, uze ngoba rubbish la. Bese uyangishiya futhi. Baba wena usile nawe. Wo. Don't send you. Wala plastic wena. Wala. Wena ngizokhambela inyanga lezi usitshela ukuthi ulala nabantu abadala. Wena ntate wantena ntate. Wo. Mina ungangijwayeli nana, angilali namadoda abantu ngangiphapheli. Ngithwalele i-passport, ngithwaleleni. Hayi emsikaphaphela. Lo mntana lo. Yes. Valisho. Khona ukutshela ubaba because baba umuntu engimi-understandayo, umuntu ophansi. Why understand ubaba wena? Why understand ubaba ngumama ngithwaza kimi? No, why ukhona uunderstand yena? Ukhona umuntu ophansi. Yena unjani uphansi kanjani ngendlela ezikhona? Nana, wena ulala nalo baba. Ulala nalo baba. Uzele isex la. Angizela ngayo. Uzeleni manje? Ngizele ukuhlala la ekhaya ka. Uzele ukuhlala. Oh no, kanti ke motho mama wey. Lo mntana ngizomshaya. Yabona lesindondidwa. Phuma kwami. Ayenze. Wethani lengwana? Ngicabanga ukuthi yini leto engifakile. Akakuthandi lo baba ufuna ikuku when uyakuza, you have to know that. Wena uyuza ngwana ubatla kuku umubona le fresh le madi amacha ke ubatla mo robala so that o sa patale rent. Hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got to have today, and that's exactly all about Josie Bioscope Real Stories. For those who don't know me, I am Lady Blue, and for those who already know me, thanks for always tuning in, without forgetting to email us on josiebioscope.co.za. So guys, today kinale Mam Keys emona. Mam Keys, legay mo tomul. Ngiyaphila njani sis? Nami ngiyaphila muntu omdala, ngicela nje utshela ama viewers Josie Bioscope today wawusiphalela. Ngizakubambela muntu omdala ungawazi. Bengicela ukuthi ngizocela uncedo la ku Josie Bioscope. Nginenkinga nendoda yami nomntwana obefunda eUJ. So umntwana akasawa badali imali yami yerent. And indoda yami mangikhuluma nayo njengoba mangithi ngiyambheka ubaba othanda ingane encane. So mangikhuluma naye ubaba umntwana akasabhadali nokubhadala. Ungitshela ukuthi hayi mama ubaba besikhuluma mina naye ukuthi na hayi uthe ngasabhadala ubaba imali yerent. Ngithi kanjani mntanami ungasabhadala imali yerent ungezi kimi ngumama. Ngitshela ngithi na awukhulumi nabantu ababo baba. And ubaba wami mangithi ngiyambheka ubaba lo uthanda ama 2000 umthetho wakhe. And nami sengikhathele that's why nginibiza ukuthi nizonginceda nizongikhulumela nobaba kwami. Ubaba kwami mangikhuluma ngale ndaba yomntwana uyalwa endlini uyalwa akafuni ukwazi next. And umntwana sene attitude manje lapha ejardini. Umntwana senze wafika December, February. Umntwana sengathi manje mina ngiphansi kuye and yena nomastende wami. And lento yangihlukumeza. Yikho ngicela ukuthi ngizocela uncedo kini bantwana bami. Ngicela ukuthi ningincede ubaba kwami nikhulumisane naye. Bengicela uncedo please ngiyakhala. So umuntu omdala sekanesikhathi singakanani lo mntana ngabhadali rent? Una 4 months angabhadali rent lo mntana lona. And the way sengakhona mina ngisekho right nendoda lengihlala nayo ayisekho right kimi njengoba ngumuntu omdala kanje nalomntana khona lona akasangizwa lo mntana uyangishikizela la ibaleni sekangibonisa yena ukuthi umama walapha and mangithi ngiyayibheka lento lena lo mama lo mntana lona ne wenzani sekazenza umama wakulela jari njengoba lo baba lona naye ngimbona umuntu othanda ingane encane. So umuntu omdala ne ubaba njengoba uthi akafunda umntana aphuma ngithi lo mntana lo ufake ubani uzo ukufika kwakhe ufikele kubani lo mntwana lo makafika lapha yana ufikele kimi ngabutshela ubaba ngathi baba kunomntwana wesikolo ngicela simncede lo mntwana lona masimnceda kanje uzohlala ngaphandle emkhukhwini wakhe ne azibhadalele ngoba unefamily yakhe azibhadalele irent. So baba senza njani wathi ubaba hayi mthathe umntwana ngoba umntwana ufundayo isikolo yabona ngathi okay ku right. Utlwa ngitho ewayona sintwe sharp one because now ntate na abatlo ngwana atswe ka mo o kentswe kwena. Ungeniswe yimi naye ubaba ngoba singabantu abadala ngithi mele si-accommodate umntwana ukuthi angene ejardini azohlala simnakekele ngoba unefamily. And la ngihlala khona ngicela ukunibonisa kula. Okay mo. Okay no problem. Ke go parekena mo nice. Yeah, asi hlele mama. So landela wena. Yeah, take your lead. Waona body ntjatso tse so re ska matha.
Yeah, are. Anani. Ungamlisi mangithi Yeah. sokhuluma kahle. Chomulo ka kena. O ka re bitsetsa yena mama. O re mele letsatsing bathong. O hai mara jwang ya ememo. Ngoba kuyabandala. Maybe what if vele lo ulala naye. Maybe le matime mastoti. Ngoba eshuthi ngathi Bontate ba stotu wena. Ene ba rata bana ba banyane. yeah, plus mangumntana omncinci. Plus yasho nento efeke. Uyazuba. Nangu baba uyeza. Yebo baba. Mkhize kanti kwenzakalani manje masongilethela amakhemera kanje kanti kwenzakalani? Umntana kopa re bue please. Ngicela ukuthi uze tu please baba ngiyacela baba ngiyacela. Kopa motho molo kopa re emeleng mo letsatsing motho molo please. Wa bata. Yo. Ngiyacela baba. Iko. Hayi akuliwa. Akuliwa baba. Hayi baba. Akuliwa sizokhuluma. Motho molo ne kopa o tlele ka mo please. Ya. Mami, ke kopa o jetse ntate go ba o ngoletse bile wa irele mona. Baba nginenkinga la endlini. Ngoba ngisakutholi kahle mina ukuthi inkinga yakho ithi kuphi. Ngoba la endlini mina songijikele mina manje. Ngendaba yomntwana uyakhumbula ukuthi umntwana wafika ngoDisemba la. Mayifika la ngoDisemba ne wathi ufuna indawo kuhlaba ufunda kuphi eUJ yangithi. Sakhulumisana nawe. Ngathi umntwana ngizomfaka emkhukhwini ne. So wena wavumelana nami. So now awusekho so utshela umntwana ukuthi angabhadali rent. Angabhadali rent ngani baba? Umntwana omncane ngithi nami sengimqabangela ukuthi manje umntwana esikolo manje simnciphisele kancane nethi nje. Baba umcabangela kanjani? Ngimnciphisele or akasayibhadali at No baba umcabangela kanjani umntwana angakhulumi nami? Wayemcabangela angakhulumi nami baba. Sincese Mkhize. Baba ngeke, baba ngeke. Umntwana umcabangela, wayemntwana angezi kimi. Baba wenzani nalo mntwana? Sister siyazi kwenzakalani umntwana wakhuluma nami ne wangitshela ukuthi hey man unenkinganyana yemali ngoba abazali bakhe lekhaya le abasebenzi ini yabo. Usabile ukukhuluma nomama nabi side angithi umntana uze kuwe wayini ngayidiscussanga wayekhuluma nawe angezi. Ngisazokhuluma nomama ukuthi nini nami baba ukhuluma nini nami ukuthi manje nami nginokungithatha isikhathi ukuthi ngikhulume nomama yile way ekuthanga khona uyawuzwa namanje ukhuluma kanjani Extra grand muzi makazomfaka lo mntana la ekhaya. Baba wrong. No. Wenzani nomntwana wena? The way umfake ngakhona. Wenzani nomntwana Awuzwa abantu? manje, Baba wenzani nomntwana nomntwana? manje. Wenzani vele Manje nomntwana? bamkheze Baba, mathi wenzani? ngenzani? Wena ufani for mina endlini. Nokudla usadli la endlini. Awusadli la endlini wena. Wena usadli la endlini. Ubhizi unakelela nomntwana lo. Nomntwana lo mangikhuluma nawe baba. Yebo. ke go batho ngwana o hasana rent o na le family ngwana o. Ngwana una le family ya habona. O bothata ne le o dula Natal family. Motho moholo wena ke o re ngwana o joditse mathata and stuff ene mama o itse ngwana o ha sa patala rent at all. A sa patala rent. Ntate wena nka o re o itha nciphiso ga enzeni a ina ka sa patala rent at all. hanyane We fa mama ai. Nika mina. uyitlisa wona uyitlisa wona Why wena o sa discuss dintho le mme wa lelapa la Wa nginiki imali mina. ene ngwana o tshwantsa bue le mama bane mama ke mama wa lelapa ke understand o monna mara ke motho wa mme ngwana o. Uphilo umntana Motho mo le kopa aibo. Batho Kwenzakalani? ema mpiling motho mo le ska Hayi ukuthi ngiyabdosa ngimdozi ngifuna ukukhuluma nomntwana. nana le kae Ke teng le kae? ke teng wena my love tshole wena he OC ha so sa hlola o patala rent le ba ka itlweleng motho mo le kopa meleka mo Sivumelene kahle mina nobaba ukuthi Why- irent angikhona angeke why ngisakhona. utshela ubaba mara bo the time ungena bokhuluma nabo yithi umama yena why uye kubaba Angekho ngikhona ukutshela ubaba because baba umuntu engimi-understandayo umuntu Why ophansi. you understand ubaba wena? Why you understand ubaba ngumama ngithwaza kimi? No, yena why mos. ukhona ukunderstand yena? ukhona umuntu ophansi yena unjani uphansi kanjani ngendlela ezinjani Like ukhuluma nami kahle. Sihlala sonke phansi. Mina ngikhuluma nawe kahle. Manje uyalulelana. No, Ulwela ukuthi awusabhadali ukuthi wena rent. usabhadali rent. Uhlale- Utshela ubaba, wawutshela indoda yami. Khulisa umlayezo ukuthi atshele wena. Indoda yami umsukwenja Wawusahla oh mama hayi, ya, Sikamwa kamchomo. no. mama No. wena wawusahlola ubhadala Why wena rent msukwenja lebaka wena utshela indoda mama yami. no mama no Hayi, mama no mama no yami.
indoda Yabona yami. mawuthi msunuka nyoko manje mama no. No, we don't deal with that. Rubbish. Uze ngoba rubbish We la. don't deal with that. lezi ndaba nobaba ungadiscuss nomama. ngisho ukuthi ubaba umuntu oright for mina njengoba nimbona manje uyambona ukuthi uphezulu ungazi uphezulu Kwatile ngithi. Nana. manje wena ungenaphi idlaba Nana, wena ulala nalo baba. Ulala nalo baba. Uzele isex la. ngizela ngayo Uzeleni manje? ngizele ukuhlala la ekhaya ka Uzele ukuhlala. Manje uthi maka ngamuphi kamnandi wena umupha kamnandi. mama kasakimi makasho ukuthi yena kamnandi Yazi uyagula yezo. Oh no, kanti ke motho mama wait. Makhelwane baba. Nomntana ngizomshaya. Yabona lento ndidwa. Phuma kwami. Ayenze. Uyethanga lengwana. Uyethanga lengwana. wena ukuthi utshele mina waye bongamtshela ukuthi yena akakuphakeli kahle ulala lo bani Akamphakeli kahle. Ngicabanga ukuthi yini lento engifakile. lona thuye thute kanti nami Whoa, Mr. Jones. Athibeng, stop it. Mamkhize, wait. Wait, Mamkhize. Mothomolo. Wena ulala nomntana. Ulala nomntana and usenza ilima. Yeah. That's why asabhatala rent, obhatala rent kakuku nana. Obhatala rent kakuku. Yeah. Uwezenzing enespassing yawo stop. ubaba isicale kahle ehlala sonke manje bekalibela ngintshontsha nami bengimbheka ngalawo lawo mehlo lawo sagcineke satshontsana sekangitshela ukuthi umfazi wakhe namdala kamuphi kahle Ma ustout wena ustout. Angoutout. Akakuthandi lo baba ufuna ikuku and uyakuuser. You have to know that. Uyakuuser. Wena uyuza ngwana ubatla kuku umubona le fresh le madi amacha ke ubatla mo robala so that o sapata le rent. Mama yena yona man halishano. kinishana ukaye mangathi bangene labazobona into zakho amanyalo Yini ama spam. Sizobona ina ama spam. phazobhede nama underpend wakho Mama athi nama spam agcwele phansi kule room le. mfethu man mamela mfethu ngalo Amamele litikathi wona waba ngalo Kulayitwe la. wena That's why bayenza ini mntatu wetsa bofebele ngwana wena. Utsiya di spam tsa hao ka mo mabisi a hao di mabete. umakhelwane bamamethi Ya tshwantse ba mamele ba o bone go ntato sileng. O go bana le bana ba banyane. Mama o izamela life wena o go bana le bana ba banyane. hayi mamkhize uthanda uzoyekela umuntu wakho Wow. Nale rubbish omntwana. Nale rubbish omntwana. Uthi uzomyeka eze kuwe. Nana. Ustout. Usikalwana le ma. angeke ngilwe Kasilwani lena. Uma usikalwana lena because of selisiba monno yiwana. O wrong. O wrong selisiba monno yiwana o wrong. uye lo Uga uthengisa ikuku yakho ngithi. mina ngiyenzeni anginamali ngiyenzeni Maka you should have wena ngikabo ubuyile le mama. Ngiliba lo mntana lo Bana, na 50 years ihlala ndawo. Ngicela le rubbish ihambe. Ayifuni mina. Wena ngithi ulala no baba. Wami wena. msadi wa kamo Akucabani usile di spam ngikabo lo cleaner kamani. atsamaya Hey mama umgayile isikhathi sokuthi ethola iroom angithi kuyokhuluma naye before. Sengisho ngithi kuyokhuluma naye. sengijikela uye yambona into azenzayo Nana, wena uyagula ne? You are sick and Ukunceda wena. yazi uphethwe yini? Stage sokuphapha. angiphaphi Phela amadoda abanye abomama. uye aphaphele mina Moshakalela umuzi wami. Ngimoshakalela umuzi wami uphelile. Angithi yazi ukuthi umuntu Usomumunne gugu jwale, usomutibela. Uyimumunna hawuqeda uyimunya usomutibela. Usile udle sika ngwana omnyana. Usile. Hase uyimumunna batlatsa maye usile. Ngicela ukuthi ahambe kwami. Bengicela ahambe kwami ngiyacela. Thatha impahla zakho. Kinani mama yini Phuma. hayi ungamsondeleli. Nakile wena ntate nkathole. Nana wena ntho tse di dietsang di stout jwang. mama ke yena nsuketseng aka msukela Yo robetsile monna. ke robetsile Yena le ja plating e one. Mina ngifuna ukuyenza ibe simple lena. Ma ukhulume naye lo muntu angithi. Yebo ngiphili. Wamgayoni. Yebo. Ay 3 months. Yebo Hayi manje kushuthi udlala ngathi abuthe. Yebo. Yeah, metseng. Monteng. Monteng. kanjani yabona Indoda zabantu bese uyangishiya futhi Baba wena usile nawe. Wo. Ngokulayita Don't say nje. Twella plastic wena. Twella. Ngizokulayita. Nana twella plastic.
Kiye Mr. Jones guy, Mr. Jones take. Uzobona ngizokubamba. Well. Wena ngizokhambela inyanga sekhezekeni uzobona. Inyanga lezi usitshela ukuthi ulala nabantu abadala. Wena ntate wantina ntate. No. Wow. Ish, God. Oh, uska shapa nna ka dipitsa. Ha re tsamaye. O tla ntshala ka metsi. Into zakhe. Wow. Wa bona ntho go bala le batho ba baholo. Batho ba baholo go bala ka bona. Mufe. Ungenaphi endabeni? Mina ungangiphapheli. Mina ungangijwayeli nana. Angilali namadoda abantu ungangiphapheli. Ngangiphapheli. Ngitholeleni passport, ngitholeleni. Hayi umsikaphaphela. Lo mntana lo. Yes. Vala show. Lo mntana usile man. Guys, la bona o etsalang. Nna ke tla le bona go the next episode. Yes baby, I never. Oh, Nana, man, whoa. Twala di pizza. Whoa, wait. Yeah, re tlo fa transport. Twala go bala le bana ba batho. Bo ba le attitude e nkga. O montle too much for go bala le bana ba nyetsa. Mara ke yena usifuketsing. Ka. Wena ngizokubamba. Ngiyakuloya ngikufakela isichitho. Ngizokuloya. Ngwana o. Arrête. Wait king guys, la tshepa le bone hore tsamaile le mami mole wa tholola hore monna wa hae o robala hantlante le ngwana o a hirileng mona le yena. So wa bona king ke ditaba tse di bohloko bana ngwana ke yo ga motsamaiso ga tsamaye bana go bala le monna wa mme. Ke a tshepa le wena ha bo situationing ye so mothomolo whereby ngwana ha o robala le monna o se ngwana wa I mean ngwana o rentileng o robala le monna ha o re emailele ko Joseph Bioscope to se to tsele ke a le rata guys. Ke tla le bona next episode. Yes baby. How guys amanza funana Nana, hey, my sis, I was going to please. Wait again. Wait. You have the queue with Yeah, you. please. Let's. Lea, hurry in fan. Go to Harris or Rete Jean Fono. Yeah, Whoa, okay, cook, nice. My sis, go back to my hotel and man. Please. I want to gabi mina sis. Ungang papeli. Yeah, I win. Hey, go back to my egg. Wabona choza go bala le banna ba batho. Wena ke tla o shapa ka Papelo, Scampapela, ke go bana le banna ba batho. No scamploela my sis. Why o batla o shapa nna mara wena go bala le monna mama? Ko rumen na wena. O scampapela, o sa go bala le banna ba bontana.